Ukuthi nathi sibe khona. Abantu abaningi bayamangala ukuthi kanti ngikhonzaphi. Mina ngikhonza uNkulunkulu nje. So la khonzwa khona uNkulunkulu ngikhona. So kuthiye makuthiwa angize lapha, ngathi ayisenishilo, ngeke nginisho kaningi. Alibonge igama lenkosi. Inhliziyo yami inokuthi amabandla kuyafuna ukuthi ahlangane nje. Alibonge igama lenkosi. Akabonge uNkulunkulu. Angingandi ke ngenkulumo, asihlabelele mfowethu, sithi ngena indawo isekhona bese siyagoduka. Uzovuma nje la ukhona, lula kakhulu, ithi ikhona indawo emzimbeni omkhulu isebukhosini bukaNkulunkulu. Yena yena nawe, hayibo, ngena nawe, indawo isekhona ngoba ikhona indawo emzimbeni omkhulu isebukhosini bukaNkulunkulu. Ngena, ngena nawe, ngena nawe, indawo enasho kamnandi bafowethu. Ayi, ngoba nanku umkhosi omngaka uhlatshelwe wena-ke, wena owabhunguka, ngiyacela buyele ekhaya. Ngena, ngena nawe, ah, awungena nawe, indawo isekhona. Awukela, awukela umoya wemhawukeli, awukeli wezinye phezulu, awukela. Moya wami wemthandi thandi, awu ah wemthandi, ah.